Umqeqeshi waseFrance uFernando da Cruz uthathe izintambo zokuba ngumqeqeshi omkhulu eNacional ngesizini ka-2026-2027 ngenjongo yokuthi iKaizer Chiefs idlule endaweni yesithathu eyithole ngonyaka odlule kanti futhi ifuna ukwenza kahle emqhudelaneni weCAF Confederations Cup. UDa Cruz owakwaba ngumsizi womqeqeshi uNasruddin Nabi uveze injabulo yakhe ngokubuyela kuleli qembu elikhulu laseSoweto. Waphinde wacacisa ukuthi uzimisele ngokubuyisela iqembu esicongweni sempumelelo. Udalula ukuthi leli qembu lihlala linendawo ekhethekile enhliziyweni yakhe nokuthi ubelokhe lilandela njalo leli qembu eminyakeni emibili edlule eqapha ubukhulu balo, umlando walo kanye nabalandeli balo abanothando olukhulu. Lo mqeqeshi omusha ugcizelela ukuthi ukwakha umqondo wokunqoba nokwakha ubudlelwano obuqinile nabadlali yikona okumqoka kuyena. Uvumile ukuthi indlela eya phambili izodinga ukuzikhandla nobumbano, kodwa uthemba kakhulu ukuthi iqembu lizokwazi ukubhekana nezinselelo ezisazovela. Ngesikhathi ekhuluma nabadlali esikhathini zokuqala eqala ukuqeqesha, uDa Cruz ugcizelela ukuthi ukushintshwa kwendlela abadlali abacabanga ngayo kuwumgodlagodla wesu lakhe. Ukhuthaze abadlali ukuthi baveze isifiso esisha sokufinyelela ezingeni eliphakeme. Echaza ukuthi njengoba iKaizer Chiefs iyiqembu elikhulu eAfrika, kudingeka bebhekane nazo zonke izinto ngesimo sengqondo esifanele. uDa Cruz uzimisele ngokuzikhandla okukhulu nokusebenza ngezinyathelo ezihleliwe njengoba iqembu lilungiselela ukulwela izicoco zasekhaya kanye nokuncintisana ezinkundleni zase-Afrika.